Awusho, yazi sinenkinga la. Ngabe mhlambe kukhona okwaziyo noma okuzwile mhlambe mayelana ne hijacking le eyenzeka izolo ebusuku. Yazi ukuthi laphana kuhambe u80 kg weChina White. Come on ndoda. Noma ngabe kuthiwa ngabe yini engakwazi ukuthi isize. Lalela, kumele siqhamuke nesombululo kulolu gibe lolu esesikulona. Wemenzi. Ngabe khona enokwaziyo mina ngingakwazi. You bastard, wena wenze lento. Khuluma manje. Khuluma manje. Kahle ngicela wehlisa umoya, Ngiyamazi umuntu wenze lento. Ubani? Cha, ngicela ngingethemba kusimini. Phama ngewena, ubani lona wenze lento lena? Khuluma manje. Umuntu ongaphakathi kwicrew yenu. Uyazi na ukuthi mina into engiyenzayo, receive staff kuma distributor ngidayise. Kwaphela nje akukho kunye. Mangewena pho ubani? Ubani isigebengu? James. Habe. Mama Shani. Hey, umuntu sewafela James. Imake. Unesiqiniseko salento eshoyo? Ngoba uze wazi. Mawukuthi uqamba amanga, uzokhomba umuzo notshalo yangizwa. Yehlisa umoya. Uyazi na ukuthi ngeke ngize ngibhekisele phansi. Yabo lo mjida lo vele kahle kahle usene crew yakhe ayivulile. Inhloso yakhe ukuthi amesapha umndeni wakadlamini. Ufuna ukuba against wona vele kade washo. Okay. Showvet. Ukuphi? Bengidinga ukukhuluma nawe. Okay, ngiyeza. Wena